Incwadi Inhlansi Yothando, uyethulelwe uSipho Sihle noNhlezulu, yisigcawu sama-20. Bethi bekhala ummayemaye lapha emsebenzini kaNoma njengoba bebebona into abayiqalayo, abanye babemile begoqe izandla ubona nje ukuba lesi simo siyabethusa. Asuka uGloria lapha esixukwini osebenza ehhovisi lakwandaba zabantu, ebuyela ngaphakathi ehhovisi ukuyoshayela ihlobo likaNoma languNoma evelelwe inkinga. UNozibusiso kwase kuwuye-ke owayeyikhandla njengoba kwakuwuye umngani kaNoma nalabo-ke abasebenza ngezosizo lokuqala nabavikela ingozi lapha emsebenzini phecelezi i-first aid. Nabo-ke babemile kanye naye uNozibusiso bezama ukumcima uNoma ngamapayipi kodwa lutho kwakungazweli. Yize wayengasha emzimbeni kodwa izimpahla ayeyigqokile yizo lezi ezayibukeka seziyophela. Usha yonke into ngisho isikhindi sangaphansi lesi. Hheyi, kudla Nkulunkulu wami, into ethiwani lena? Bamshaye ngovutha. Kuhleba omunye. Hawu, ngabe uvutha lana? Omunye ebuzisisa. Yibo, bebukana emehlweni. Hayibo Nkulunkulu wami. Yebo sanibona, kwakubingelela uGloria ebingelela uSenzo. Yebo dadewethu, ukhuluma noGloria lapha eDabuka Holdings. Ngabe uyamazi uNoma Ntombela Mlotshwa? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Ngingumyeni wakhe. Oh okay, sikwazise-ke ukuthi uNoma uvelelwe inkinga lapha emsebenzini. Inkinga yini leyo? Mubi pho manje yena? Bhuti uNoma angazi ukuthi ngingathi yini le emvelele, kodwa-ke uyasha nje, yonke into ayigqokile iyasha. Sesenze zonke izaba kuyasha. Hayibo, yinto ethiwani-ke leyo? Ngabe inyanga iphambanisa iy'nkomishi? USenzo evala ucingo esukuma. Yazi, ngaze ngaphazamiseka ngisanda kucabanga umcabango wami omnandi nje. Buka nje, angisakwazi ngisho ukwetshisa ukuthi ngithole indaba ezimnandi zokuthi ngizokhushulelwa imali. USenzo ephuma lapha ehhovisi lakhe eyocela ukuba usecela ukusheshe aphume emsebenzini, nakhu ethola ucingo olusuka lapho kusebenza khona umkakhe lumazisa ngesimo somkakhe. Asuke omunye wesimame lapha esixukwini aqonde ehhovisi lakhe, afike athathe ithawula elikhulu avamise ukufika nalo lapha emsebenzini. Lona-ke wesimame ujwayele ukufika nethawula njengoba ehlushwa zinsuku zakhe njengowesimame. Zivamise ukumqina mawala, kwesinye isikhathi aze ayithole esesesimeni sokuba usengcolile. Yingakho-ke esaqoma ukuba afike nethawula ukuze mayehlelwa yilesi simo abe nayo enye indlela yokulibhinca ithawula lakhe kungacaceli abantu abaningi ukuba akasekho esimeni esihle. Eze nalo ithawula base bemile abanye belokhu belibize njalo igama likaJesu njengoba babebona ukuba cha, lokhu akuhambisani nomoya kaNkulunkulu, kuphambene kakhulu. Noma kungathiwani umoya omubi lona, umoya wamathakathi. Kungakhathalisekanga ukuba uyakholwa noma awukholelwa kulezi zinto. Zikhona-ke ezinye izinto ey'vele zicacele nje ukuba lezi zidinga umthandazo kuphela. Lapho-ke babeqhuba lokhu abakwazi kangcono okuwukuthandaza. Abanye-ke base besho ngisho iy'limi, abanye bebholofida umbholofido ongekho. Kanti abanye-ke babe sebemile ubona nje ukuba lesi simo sibashaqisile. Impela ukusebenza kwase kuphazamisekile. Afike lona wesimame amemboze ngethawula uNoma njengoba ehleli phansi esikhihle sikaNandi. Usekhale waze washelwa yizwi, ambambe ngesandla. Bebesathatha amagxathu ambalwa nalo leli thawula livele lenze lokhu okufanayo. Baphinde futhi besuke laba bosizo lokuqala nabezimo ey'phuthumayo beze futhi ukuzocima leli thawula. Ayi ngeke asimfakeni emotweni yakhe ngimphuthumise ekhaya, uNozibusiso esho ngezwi elihedlezelayo. Nebala babone kuwumqondo omuhle-ke lowo. Amthathe uNozibusiso engasenandaba nalokho, ehamba naye eyomfaka emotweni. Nozi, uNoma embiza uNozibusiso. Yebo mngani wami, ngizokuphuthumisa ekhaya. Nansi nemoto kaSenzo eyangena
yangena ngesikhulu isivinini lapha esangweni, iye yacishe yashayisana nenye eMahlanzi njengoba eyibambise ziyohlangana ngenxa yesivinini uSenzo abehamba ngaso. Athi lapha eqeda ukuyimisa asivule isivalo ehle esegijima ephikelele emotweni kaNoma. Bhuti uSenzo woza uNozi embiza uSenzo nebala eza uSenzo. Ayafike beme-ke noNozi-ke ezama ukumchazela ukuba yini eyenzekile. Hayi bo, Nkulunkulu wami, hawu kodwa Jehova, wangimemeza omunye aphume eqhasha uNoma aze adidizele afumbeke phansi. Aquleke nakhe ebuka amandla akhe ephelelezeni. Bame-ke manje sekufonelwa abezimo ey'phuthumayo ukuba lesi simo sinqandeke, le moto esiqalile ukusha ingabe isashisa ezinye iy'moto. Sekulusizi, sebekhale baze bay'thulisa nalabo abesebekhala. Mondli, kusezandleni zethu lokhu. Uyabona uma uzohlala unethezeke, sizolahlekelwa yikho konke esesikuzamile. Uyabona njengoba esesibhedlela nje, ngicabanga ukuthi iyona ndlela enhle yokuba simqedele. Hheyi, yazi washo into ebengingakaze ngithi, ngaso sonke isikhathi wena nje ngihlale ngisho into engakazi ukuthi uyicabange ngobani, kanti uyiphoyisa elinjani? Cha mamsi, musa kungedelela, usengidelela-ke manje. Phela mina uyazi nawe ukuthi angikho kahle kuleli khehla lakho. Yade ayidinga ukuthi ube khona ekhehleni lami noma ungabikho ekhehleni lami. Yale nto iphendulayo nje into ewubuthutha. Hayi uyangiyisa-ke manje mamsi, uyangiyisa. Uma ngabe ujwayele ukugibela leli khehla lakho ekhanda, angigibeli-ke mina. Cha, ngiyaxolisa Mondli uma ngabe sengikhulume kabi, ngiphaphazile. Kodwa nje ngicabanga ukuthi yisu elihle leli. UThembeka owayilalele naye ocingweni zehle inyembezi. Ngicabanga ukuba asiphuthume siyothenga umhlengikazi ukuba amfakele okuthile ekudleni kwakhe okuwushevu ozothengwa yithi. Ethe qambe ephaphama nje, howu, ephaphama ezulwini kokhokho bakhe. Mamsi, yisu elihle-ke lelo. Sizohlangana phi-ke futhi sizokwenza nini lokhu? Namhlanje Mondli, uma ngingathola leli khehla liphapheme esibhedlela uzothi mama sebelephi? Hayi bo wena, umuthi ukudlala, yazi wena udlala ngegeja akuziliwe. Hayi, ngiyakubona tema lakho ayifuni. Hayi kulungile, ngizokuthatha lapha endlini yakho. Kulungile-ke. UThembeka esukuma ngaso leso sikhathi eyongena emanzini. Akusizi ukuhlala esezwile ukuba isimo engazi ukuthi siya ngokuba sibi kakhulu. Impela akwazi bambhantshikujiya mangabe izimo zinjena. Athi angaqeda ukwenza lokho, agqoke iy'mpahla zakhe, aphume eseshesha. Uye loyana efake isicelo kulezi iy'moto ey'fakelwe isicelo. Imthathe njalo-ke lapha esibhedlela, imthathe njalo-ke esangweni yaze yayombeka esibhedlela esiyimele. Okuyilapho-ke afike wenza khona iy'nhlelo zokuthatha ubaba wakhe esibhedlela sikahulumeni azomlalisa kulesi. Yize-ke ngingenalo ulwazi noma iy'boshwa zivumelekileni ukuhlengwa ey'bhedlela eziy'mele. Kodwa-ke phela usizo lwezempilo alufani, futhi-ke akekho umuntu onganqabela ukuba uthathe ilunga lakho lomndeni ulise lapho okuthanda khona wena. Uthe engaqeda ukwenza lezo y'nhlelo, waphinde futhi waphuma ngaso leso sikhathi walibangisa esibhedlela sikahulumeni okuyilapho-ke afike benza khona iy'nhlelo zokumthutha nakhe esefika nemoto yeyiguli ey'mele. Hayi bo, umama nobhuti uMondli sebevele befikile lana. UThembeka ebabuka emaphasishi ebacashela. Yize-ke ngezwa ukuba into yamanje njengoba kufanele kuthintwe nezomnyango wokuhlunyeleliswa kwey'milo waziswa ngalokhu. Nebala-ke asayinde phansi amaphepha njengoba futhi kwenziwe iy'nhlelo. Ngasekugcineni-ke bamazisile-ke ukuba isicelo sakhe akwaziwa noma sizophumelela njengoba kusafanele siyocutshungulwa le emnyangweni wezokuhlunyeleliswa kwey'milo. Wayelokhu ethandaze njalo uThembeka nangomamsi noMondli kade beme nomunye wabahlengikazi lapha. Feli, ngiyacela-ke sisi, ngicela ungangenzeli phansi. Imali sizokunika uma ngabe usuwenzile lo msebenzi. Malini konje bhuti Mondli? 5,500. Kulungile, hawu bakithi. UFelicia eshemamatheka.
Hheyi, siyabonga kakhulu Ntombi ukuthi ngifice wena nje. Yazi usuvele wayenza yalula impilo. Ngiyabonga. Wawubona ukuba uFelicia noMondli bayazana futhi kade bazana. Yize-ke uFelicia engayitsheli ukuba uMondli kungenzeka ukuba uyabenza ubugebengu njengoba eyiphoyisa. Namanje le nto iyamethusa. Hayibo, Nkulunkulu wami, uma ngingabanjwa ngiphelelwe umsebenzi, ngiboshwe ngishiye iy'ngane zami, umuntu lo bese angisiza ngani? Kodwa nemali Nkulunkulu wami, angeke nje inkulu. Yazi izobe ithi iqede zonke lezi iy'nkinga engibhekene nazo, ngithe shi ey'kweletini ngivele ngikhanda. Selokhu ngathatha imoto, impilo yami nje ayikwazi ukuqhubeka kahle. Ngikhuluma nje ingane yami ikweleta iy'nkulungwane ey'ngamashumi 30 esikoleni. Ngeke, Sibindi uyabulala, Sibindi uyaphilisa. UFelicia esula amehlo ngesihlakala. Yize lukhulu nalolu daba, kodwa-ke kudingeka ukuba kuvelwe nesixazululo ngokukhulu ukushesha. Bathe bengaphuma uMondli noMami sesangweni njengoba uThembeka ubesevele eme ngasesangweni. Yikho nje ukuba banakile ngabe bambonile uThembeka. Ajike uThembeka ebuyela kuleli phasisha akababone beme kulo. Ngenhlanhla amfice esamile uFelicia ecofa ucingo lwakhe. Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila sisi, wena? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza. Ubusubuzani dadewethu? Yazi ngixakekile mina. Sisi, ngiyaqonda ukuthi uxakekile. Ngicela ukubuza ukuthi loya sisi loya mama loya obedume naye naloya bhuti bebethini kuwena? Hayibo, ntombazane, usufuna iy'ndaba zabantu-ke manje? Cha, ngisho ngoba ngiyisihlobo salo muntu okuthiwa mbulali. Kulele kuwe-ke ukuthi ufuna ukuqhubeka nomsebenzi wakho noma ufuna ukuboshwa ubhadle ejele. Nginobufakazi obuphelele, nginishuthile. Mina-ke ukubika ngami ubungeza ukuyenza leyo nto. Mina ngizokunika le mali abakuthembise yona. Angazi bakuthembise malini, kodwa engikwaziyo ngizokunika imali ekuthenini ubaba ungambulali. Ngiyabonga. Mana sisi, mana sekuwuFelicia-ke manje okwasekuwuye owayesijaha uThembeka. Nakhu ezophelelwa umsebenzi Nkulunkulu wami. Ahambe uThembeka eqinisa ikhanda. UFelicia emqhweba uThembeka aphenduke kancane embuka. Kuvele kukhala ucingo lwakhe. Yebo sanibona. Dadewethu unjani? Ngiyaphila bhuti. Wena? Ngiyaphila. Usenzelwe lo? Hawu, yebo bhuti. Usungenza-ke ngisicelo sakho lesiyana. Kulungile bhuti, ngizodlula lapho kuwena. Ngiyabonga. uThembeka elivala ucingo njengoba wayesefinyelela eduze kukaFelicia. Dadewethu, ngicela ungakwenzi lokho. Ngicela ungangiqedeli umsebenzi. Cha, akukuningi mina bengizokusho. Ilokho nje bengifuna ukwazisa khona. Kulungile, angizokuqedela umsebenzi. Uma nawe ungithembisa ukuthi ubaba ngeke uze umbulale. Sisi wami, mina ngiyakwazi ukukhuluma ngenabo abazali. Ngakhuluma mama nobaba ngingenabo. Ngakhula ngikhuliswa umalume owaba ubaba kimi. Namanje angifisi ukuthi angishiye emhlabeni. Kulungile-ke uma ngabe lobo buhlungu bazi. Ngiyakholwa ukuthi awuzukwenza lokho. Bakuthembise malini? 50,000. Yazi angikunikeli ukuthi ngidiza ngemali kababa. Ngikunikela ukuthi ungenzele iqiniso. Futhi wazi ukuthi uma ungangenzelanga iqiniso, maye kuwe. uThembeka embukisisa uFelicia. Ngizobuya kusasa ngize la. Uyangena kusasa? Yebo ngiyangena. Thula, musabusakhala. uThembeka esuke emshiya kanjalo uFelicia. Wenkulunkulu wami. uMantombela etetazela nakhe seyizwile iy'ndaba zokuba uNoma ubhekene nenkinga emsebenzini. Mjebhula, phuthuma uyobhula lo mlilo osekuwukuthi ingane yami ibhekene nawo. Njengamanje ngiyamthatha uNoma ngimhambisa kuSwishiwishi. uMantombela egijima eyoshintsha iy'mpahla, egqoka iphinifa lakhe elihlanzekile, ethwala kahle neduku. Uye loyana ephuma eyoma esitobhini ngokukhulu ukushesha limthathe itekisi. Namanje kwakusadabukisa abantu bemile njengoba imoto kaNoma isivuthe kwaze kwabe iyaqhuma, iyaphela nje indaba yayo. Emva kwesikhathi afika uMantombela. Abadedise bonke ezekuyindodakazi yakhe eyayihleli lapha phansi ifihla amabele ngey'ngalo. Esefika nje efika emthinte lapha ehlombe. Sukuma sambe. Asukuma uNoma izandla zakhe ey'beka lapha emhlabeni wakhe wangaphambili. Wena, ngene emotweni Sambi. Ekhomba uSenzo. Aphenduka uSenzo engaphenduli lutho aqonde emotweni. Nomtshe
umtshebhulo wayesephakathi kwabo uzonqanda lesi simo. Yize uSenzo wayengamboni umtshebhula, kodwa uMantombela noNoma babembona umtshebhula. Angena uMantombela lapha emotweni ngemuva noNoma ayisusa uSenzo imoto eyibhula isilibangise emakhaya. Simethuse kakhulu lesi senzo. Yabona benzi balokhu, ngithi bazongifunda bangiqonde, bazowuchama bawuphuze uNkulunkulu wami. uMantombela edweba isiphambano lapha emoyeni ekhomba ukuba lokhu bazobhekana kanjani nakho. Ihambe njalo-ke imoto kwaze kwabe iyamehlisa uNoma lapha kwahlatshwayo. Agijima uMantombela eyomthathela iphinifa emgqokisa. Bangene noNoma ayiphendula uSenzo imoto eyishayela ebuyela kaMlotshwa. Yazi uNkulunkulu wami, uMantombela ebuka uNoma. Noma, yilo vutha lo okade ulandile? Mama kunjalo, ngiyasola ukuthi uMbali ubuyisile. Yabona-ke lowo Mbali, ngiyakutshela azoculwa amagugu kubo ukusuka manje phambili. Kumuntu mina ongagcwaneka ikhanda lami. Yeyi uNkulunkulu wami, angifuni ukuyicabanga. uMantombela eqinisekisa uNoma ukuba cha, akaduduzeke lesi simo singesesikhashana. Njengamanje siyahamba siya kusiwishiwishi uyokwelapha lento. uSenzo ohleli lapha egumbini lokuphumula oyicabangayo le ndaba. Kungenzeka ukuba uMthombeni uphambanise iy'nkomishi. Ahluleke ukuyibamba awudonse umakhalekhukhwini eshayela uMthombeni emazisa ngalezi indaba. Baba Mthombeni, nakhu nginenkinga, sekuvele kwasha yonke into yomkami. Mfana wami, kuzomela uqine ukhakhaya. Abantu besimame laba bayakhulumisa. Uyakhumbula ngithi ekuphansi kwey'nyawo zakho bengingafuni ukumdalula ngegama. Kodwa-ke kunjengoba ubonile nje. Ewu madoda, uSenzo evala ucingo. Ashayela umama wakhe kaMagubane emazisa ngalezi indaba. Hawu, uyala umthakathi wayishisa ingane. Mama, kahle. uSenzo ekhuza umama wakhe. Alithatha uMlotshwa ucingo lapha endlebeni kaMagubane. Amchazele uSenzo ngakho konke okwenzekile. Cha, uMlotshwa emphephisela uSenzo. Babe nesivumelwano-ke sokuba akakafiki uSenzo njengoba kukhona okuthile njengabazali bakhe uSenzo okufanele bamchazele khona. Alivala ucingo uMlotshwa. Hey uNkulunkulu wami, uMantombela ebamba uNoma ngesandla beyongena emotweni. Akasasali kumtshebhula njengoba sekufanele kube uye onqanda lesi simo. Kungakusasekuseni kusesikoleni. Base befikile abafundi abaningi njengoba base belungiselela ukuya emthandazweni. Nebala-ke ikhala insimbi yokuya emthandazweni. Bayeke emthandazweni okuyilapho-ke abafike bacula khona abafundi. Ubona nje ukuba bacula ngenjabulo basenomfutho onkapumalanga. Abanye basaphaphiswa nawo ukuba sebesemabangeni amasha akade bengakwenzi ngonyaka odlule. Kanti-ke abanye basajatshuliswe nawo ukushintsha iy'kole beqala abantu abasha. Bantu bami, seningaya-ke emagumbini okufunda. Umfundisikazi eqeda ukuthandazisa. Nebala besuke bebhuza onkapumalanga laba sebephikelele emagumbini abo okufundela. Kusekilasini lebanga leshumi phecelezi umatric. Wayimile umfundisikazi weyibalo lapha ngaphambili. Senziwa kanjena-ke lesi sibalo. Mawusolva nje u-X uqala la. Bhala lapha ebhodini. Uvula i-brackets kanje. Ufake kanje. Evale. Oh, okay, ngiyaxolisa ukuphazamisa mem. Kwakusho omunye umfundisikazi. Ngani zami, niyazi ukuthi sibhekene nenkinga lapha yabafundi abathandayo ukuzeqisa njalo amaqala onyaka. Ngizobiza-ke uhla labafundi okufanele bebakhona lapha. Yes. Ababize bonke-ke abafundi ababhalisiwe ohlwini labafundi ukuba bayokwenza ibanga leshumi. Falakhe Hlatshwayo, ngizocela ukuthi sikhulume nawe ngale ehhovisi. Asukuma uFalakhe ephuma.
Aphume-ke nomfundisikazi lona elandela ufa lakhe. Nebala angene lapha ehhovisi afice ufa lakhe esemlindile. Hlatshwayo, uyazi ukuthi ngiyakubona ukuthi ukwamateletsheni. Kodwa manje mina ngokwami ukwazi ngiyakubona nje ukuthi ukhona ohlwini, kodwa thina ngokwethu ukwazi ngonyaka odlule wena wawungaphumelelanga. Uyakhumbula ukuthi iy'vivinyo zakho zayihambe kanjani? Phela wena ngonyaka odlule ubungafundi, ubuhlala ey'ndlini zangasese. Azi-ke mina kodwa ngiphasile. Futhi-ke ney'vivinyo zakho usuke way'bhala, akuhambi neze kahle. Kade bekhuluma ngawe nje bonke abantu abakufundisayo bakhala ngalokuthi izinto ay'hambi neze kahle. Kulo mnyama kungena uthishanhloko. Oh, ma'am, uye-ke lo mfundi? Yebo, thisha uyena. Ufa lakhe? Ngicela unginikezele umama nansi incwadi noma ubaba. Uhlala nobani ekhaya? Uhlala nomama. Ngicela ufike unginikezele nale ncwadi. Umtshisi siyamcela lapha kusasesikoleni. Yes . Eyithatha ufa lakhe incwadi lena. KukwaNongoma, kwaCebekhulu. Baze behlile uNoma noMantombela begudla umuzi kaSwishiwishi lapha ngaphandle, bejika beyongena ngesango elisezansi komuzi. Nebala-ke bathe bengangena akhuleke uMantombela lapha egcekeni. Ekhaya kwaCebekhulu, ekhaya Nkunga. Aphume uSwishiwishi lapha endlini yakhe. Hhowu, kanti huwe, ebingelela. Beze kuNoma noMantombela lapha kuyo uSwishiwishi. Bafike bangena esigodlweni. Kumnyama lapha esigodlweni. Wayena uSwishiwishi umuzwa ngokukhuluma usuke ungasamboni. Incanyanyana lendlu icine namasaka emithi kuyathimulisa. Eminye imithi yayenekwe lapha phandle. Hawu, kwenzenjani kangaka? Uvutha? uSwishiwishi ekhuluma nabo. Libuye ithemba kuMantombela. Ahluba udlube ekhasini ukuthi uWishiwishi ngalovutha nalapho osuka khona. Cha, kuzomele sale khona sizomelapha lo vutha. Uyingozi kakhulu. Bamshaye ngenduku embi. uSwishiwishi esho azalinganise nangezandla. Babengaboni nalokhu kulinganisa kwakhe ngezandla-ke njengoba kumnyama suce lapha esigodlweni. Nebala-ke kuvunyelwane ngelokuba uNoma akasale lapha ekhaya ukuze azokwelashwa. Aphume uMantombela esevalelisa endodakazini yakhe nakuyo uSwishiwishi abonge. Uye loyana ehla eyophuma ngesango esezobamba itekisi elizombeka edolobheni kwaNongoma okuyilapho-ke azothola khona iy'moto eziya Empangeni. Kodwa-ke kwase kumthokozisa ukwenziwa kwezaba. Hawu, uSwishiwishi eqhweba uMantombela eseyophuma. Ajike uMantombela, lalela, umshebhule njalo uyakhala udiniwe. Uyasho ukuthi akasasifuni isidlo sakho ngoba sishwabene. Hawu, kwaze kube yini kanti umshebhule ekhuluma into eyodwa? Awukahle Swishiwishi, angizeleke lokho lapha. Ngizele okunye. Qhuba inkani-ke wena uzoyibona. Ehla uMantombela eyophuma ngesango. Akuphelanga isikhathi esingakanani limi itekisi asho phakathi. Lihambe njalo-ke naye kwaze kwaba liyafika edolobheni kwaNongoma. KukaHlatshwayo ubesanda ngena uMantombela lapha endlini efica ufa lakhe ehleli phansi. Ufa lakhe, uyaphila mkhulu? Ngiyaphila mama, ngiyaphila. Uhambe kanjani mama, ukuhambisa usisi Noma? Ngihambe kahle. Ufike wasala. Kuthiwa lo mthakashana wendoda yakhe nale ntombi yakhe uma wey'ngane ababulala ingane yami. Kodwa-ke bazongifunda bangiqonde. Mama, esikoleni kuthiwa ngokunika nakho. Yini lena fa lakhe awufunde? Uyathi angifundile? Ayifunde-ke ufa lakhe incwadi eyazisa umzali ukuba kusasa uyacelwa esikoleni kumayelana nomfundi. Bangifundelani fa lakhe? Mama, bangikhulumela insambatheka nje bathi mina angiphumelelanga ngonyaka odlule. Wefa lakhe, bafuna ukubonani ngempela? Bafuna ukubonani nothisha bakho? Mama ngazi, ngizowakhombisa-ke mina. Bazongibona ukuthi ngibhinca ngani, uyezwani? Ngithi bazongibona ukuthi ngibhinca ngani. uMantombela azashaye lapha phansi eqinisekisa ufa lakhe ukuba lokhu abakucabangayo akuzokwenzeka. Emadlelweni aluhlaza usinde
uNompilo wayegqoke umnazaletha wakhe ebambe umthandazo wehora lesithupha ovamise ukubanjwa iwona wonke amanazaletha. Alicule leli culo aze aqede athandaze. Nasekugcineni athi amen. Akhumule umnazaletha wakhe, uzizwa enomunyu, enosizi. Nkosikazi yini lena ezongehlela ebuhlungu? Nogogo phela akangembulele, ngalokho nje ngizizwa ngibuhlungu. Khathi kwenzenjani? Nkosi. Esula amehlo uNompilo, ephuma phandle ashawe umoya. Mlaleli wencwadi Inhlanhla Yothando, siyacela uqhubeke useseke incwadi. Cela utshele nalabo abangakayilaleli ukuba mabayilalele. Iyafundisa, imnandi, iyakhuthaza, ifundisa ngempilo yethu njengama-Afrika. Kuyasithokozisa kakhulu ngaso sonke isikhathi ukufica kuney'nombolo zabantu abasha abathe babuka iy'qephu zethu ey'landelayo. Uma nikhona niseseka, nathi sizoba khona ukuza nomsebenzi omuhle omnandi. Mina nginithanda ngothando olubovu ngolumhlophe liyangcola. Nginithanda uRay. uNkulunkulu abe nani. uNkulunkulu abe uNkulunkulu kuthina, thina sibe ngabantu kuyena. Stop recording.